Sekuvele okusha. Yake yabuza babukhumala indoda ekwakuthiwa uNikodema. Le ndoda abazalwane kuthiwa kwakuyisikhulu kubaJuda. Naw ke lithi ke iBhayibheli bazalwane le ndoda na uJesu emile esixukwini emile esidandalaleni ebamema abantu ethi nina enomileyo nenisindwayo wozani kimi ngizoninikeza ukuphumula. Lithi iBhayibheli lendoda kwathi sebelele abantu ebusuku, kwathi sekumnyama, yahamba lendoda yayokhokhoba iya kuJesu, yathi Jesu ngingenze njani ukuba ngisindiswe? Hayibona inkosi, ngingenze njani ukuba ngisindiswe? Ngingenze njani ukuba ngizalwe kabusha? Lithi iBhayibheli uthi uJesu umuntu umelwe ukuzalwa kabusha. Uma engazalwa kabusha ngeke awubone umbuso kaNkuluNkulu. Ithi le ndoda uNikodema, ithi Jesu uthini? Ngizakwenze njani? Ngizawuphinde futhi ngihambe ngibuyele esiswini sikamame wami ngiyohlala khona kuyimana phinde futhi ngizalwe. Cha, ayibongwe bathandekayo, haleluya. Kodwa lento yenzela komoya, ayibongwe bazalwane. Umuntu uvuma ngomlomo bese yakholwa ngenhliziyo bese yenziwa isidalwe esisha. Jesus, hallelujah. Ayibongwe Nkosi, haleluya. Uma umuntu ekuKristu uyisidalwe esisha, okudala kuyadlula, bheka sekuvela kusha. Amen. Haleluya. Ayibonge Nkosi. Sizomemezela namhlanje. Sizothi nangu uJesu. Nangu uJesu owabafela bonke abantu. Nangu uJesu owalenga emthini wehlazo. Nangu uJesu owathukwa wadelelwa. Nangu uJesu owabhotshozwa esiphambanweni. Nangu uJesu owagcisa igazi. Nangu uJesu owalila umhlane wakhe. Walinelani na ukuzobuyisa abantu kuNkulunkulu? Nangu uJesu. Haleluya. Ayibonge Nkosi. Sizokuxhumanisa namhlanje noNkulunkulu. Ngicela sime ngeenyawo. Sizokuxhumanisa namanje noNkulunkulu. Ayibonge bathandekayo. Sizokuxhumanisa nomdala wensuku. Sizokuxhumanisa nenkosi yamakhosi. Namhlanje kusangabuyela okulahlekile. Namhlanje uJesu sangakubuyisela okulahlekile. Namhlanje uJesu sangakubuyisela okulahlwe isitha, okutshontshwe isitha empilweni yakho. Namhlanje uJesu sangakubuyisela konke lokhu isitha esikuphucileyo, konke lokhu isitha esikuthathile. Namhlanje uJesu usangakubuyisa empilweni yakho. Ayibonge Nkosi. Wabafela bantu bonke ngokufa oluphu bakhululwe bakhululwe ezonweni abafela Amehlo ethu.